Okay. Yeah. Chazele mfowethu igama nesibongo nanokuthi kuphi ekhaya. Igama lami nguSphesihle Mtshali, ngihlala endaweni yakwaNoshezi ePMB kwaNoshezi. So njengomuntu othanda ibhola, kubalulekile ukuthi ibhola walithanda usengane futhi une talent elemangalisayo ebholeni. Kwenzeke kanjani ukuthi uyithole usuku lenkinga owabhekana nayo? Chazele nje kusuka nokuhlala mfowethu. Okusho ukuthi ibhola into engikhule ngiyithanda kakhulu. Ayikho enye into engangifisa ukuyenza empilweni yami ngaphandle kokuba ngidlala ibhola. Ayikho into engangiyithanda ukudlula ibhola. Iyona into engangisho ukuthi ngelinye ilanga njengoba umndeni wami wasilahla sinomfowethu omncane, iyona into engithi ngelinye ilanga uNkulunkulu ushembe uyongisiza ngikwazi ukuthi ngiphumelele ebholeni bese ngishintsha isimo sasekhaya. Nami ekhaya kufanele njengayo yonke imizi ekhona. So unilahlelana umndeni nini nomfowenu omncane? After nje kushone abazali angazi kodwa kuye kwenzeka ukuthi othakonanga ingane kodwa sifela amacala obaba ngoba kuyenzeka abazali baxabane bodwa noma bone besaphila bese kufela enganeni konke lokho. So mabeshona abazali laba basele basekhaya basebenixoxa. Base besixoxa sithe mesixoshwa sathatha umunye umama wakabuthelezi khona ngasekhaya kaNoshezi wahlala nathi. Sathatha usisi wami omncane sizalo uma uyedwa sihlukene ngobaba so yena wasixoxa nawe usemncaneke washo ukuthi ngeke naye akwazi ukuhlala nathi wasesethi lo mama abuthelezi no hayi ngizohlala nezingane ayikho inkinga sahlala until azathi umama lo wakabuthelezi ingane egcineni kwako konke ziyayidinga indawo ebizwa ngekhaya ngoba naye uma ehamba emhlabeni akazi ukuthi ngiyosala kanjani. Babe sebegagula ukuthi ke basibhalisela umxhaso sasesithola indlu nje umxhaso RDP house sahlala lapho ke nomfowethu. Kube mase sekusuka sekuhamba isikhathi umfowethu omncane kube sehamba esebuyela kaButhelezi ukuze ahlale khona ngoba isimo nempilo besiphila ngaphansi kwayo usemncane kakhulu. Usemncane. Okay, so banixosha ekhaya kaBaba, right? Base banixosha futhi nasekhaya kaMama. La ngihlala khona mina nje kuseduze nakhona eKhaboma. Kodwa nabo abazange bazivula izandla basichitha nje kanjalo. So wazala wena ngo2002? Ngo2002 10/26. And then ngithi benixosha ekhaya ku2000 Kwa2009. Wawuneminyaka u7. Yeah. Kwenzeka lokho. Yeah. Okay. So ibhola ulifunda uhlalaphi njengoba ugcina usulithanda kangaka? Ibhola nje into engidlale ngimncane ngisahlala khona eMkhambathini ngisahlala nje noma sengifika ngakhona kwaNoshezi into nje engikhule ngidlala kakhulu nginekusasasa. Akekho ngasekhaya ungamazi uSijijo, akekho ngasekhaya ungamazi uKhence. Ngisho baba badala bahlezi bebezohlala nami bengibuza ukuthi hey wenza kanjani ibhola lalikwena lezo zinto ezikanjalo. Kunjalo silandise